abafundisi bayisandla senkosi yezulu nomhlaba unyazo nezulu bese namvangeli uDuma ekseni naye usabhizi yavangela. Siyabonga kubagcotshwa. Angiqale ngibonge nje imba magcina ngakho ukubonga. Kodwa ukuthi angiqale ngokubonga nje. Ngibonga abagcotshwa bale sekhethi. Uhlalo nekomiti lakhe. Nazonke nakubakhokheli. Ukwamukela umsebenzi kaNkulunkulu kule sekhethi. Kwezinye indawo sikethi siyanqonqoza nomsebenzi wenkosi unyazo lwezulu. Ubona nje ukuthi ayi uhlalo nekomiti lakhe akawumukeli lo msebenzi. Sibonge nosokhaya walomuzi sihlangene kuwo. Ngizwileke la ukuthi inkosi isizwe ukwacele la ngithi ngisho ngakho. Yebo, ngumkhonyana ke mina kwacele. Ufika umkhonyana wakhona. Angisahambi nje ngiyalala la. Ufika umkhonyana. Jabuleka ngizokuthiwa kusekhweni lami la. Siyabonga abazali ukulayela izwi likaShembe nilenze. Mhlambe ngezwe kuthiwa into yezingane le. uShembe akaze adlale. Akaze adlale uShembe. Mhlambe ngezwe kuthiwa inabatshu into yezingane. Ngicabanga ukuthi zikhona nezingane engangami. Azikho ingane engangami. Sengikhulile mina senza impesha nje emsebenzini. Kodwa ungazinganaki wena. Manje izwi leli silithunyiwe uNkulunkulu. Thina sesimbulelekile ukuthi kungani uShembe wabusisa inabatshe ebandleni. Lo ubuhle basebuhleni engibona la ngibona sise South Coast la, South Coastal region. Ehola umfowethu uGwala nekomiti lakhe. Kodwa ngibona amanye ama region la. Ngibona uMakhathini nekomiti lakhe basuka phansi le eBhodwe. Ngibona uSibiya nekomiti lakhe usuke eMidland South. Yabona amaRisburg ukuhle koXhopho uzoshona. Akomngeni kanjalo komzimkhulu ngibona bala. Okusho ukuthi nalabashumela bala abazili uzodlala. Ingoba wonke umuntu okhulile ozela umntwana ukhathazekile. Sizobuyisa ithemba bazali ukuthi ngalena abatshu kodwa mongembulelwe kuzuyibona umsebenzi wenabatshu. Idinga ukuthi wembulelwe. Sinamadoda amadala angasekho emhlabeni, obaba umfundisi uCele, obaba umfundisi Ndunakazi, obaba umfundisi uGcwensa bashiya izolo. Siqale nabasho umfundisi uGcwensa emvangeli. Mangaphosisa ngithi ngiqinisile pholo. Laba baba laba bambulelwa. Bawukhonzela umsebenzi uNkulunkulu uThixo inkosi inyanga izulu awubusisa ukuthi ube khona. Kuyishwa ke ukuthi uyamthanda uShembe uyalithanda unyazi kodwa umsebenzi wakhe ungawuthandi. Kuyishwa nje udinga umthandazo onzima. Ukhulekiswa ukuthi wena ukholwa ngaphezulu kwezwi likaNkulunkulu ojamlandela. Ukwazi ukukholwa ngaphezulu kwezwi likaShembe. Nampo baba mfundisi umkade ngendlela ethanda ngayo nabasho ufisa nje ukuyifaka phansi kwejazi lakhe. Angimgabazi lokho. Uthi ngisuke emsebenzini uvela waJomba athi ngeke angabikho la kuhlangene khona inabatshu. Ukholwa ke kujulile bantwana baNkulunkulu ngoba uthi ingcomo uthi yakholwa kodwa uliphikisa izwi loNkulunkulu othi ukholelwa kuye. Umuntu ophikisa inabatshu akakholwa ezwini likaShembe. Ubona emhlangano le ethi uNkulunkulu useze wahloba ngabo kathathu ukhuluma ngoJanuary noJuly noOctober. Kodwa lemhlangano emibili uJuly umhlangano omkhulu. Khona umfundisi wabakhona leli bandla wajwayele ukufunda ngisho eBhayibhelini umhlangano wonyanga esikhombisa.
kodwa uNkulunkulu uma eparadise athi lenkonzo iphethela intsha leli bandla inabatsho. Sizonxusa ukuthi labantwana bangabethu bangabenu bazali bakulelizwe khona indaba ephephela izolo isolezwe khona indaba ethe siyenyuka amawali isibalo samantombazana amancane akhipha izisu kukhulunywa ngetheki kuphela kuthiwa ngenyanga ingane ekhipha izisu zibayala ko 508 ngenyanga and labantwana lento edla labantwana idla ngisho abazalwa uwe emkhokheli nomshumane nomvangeli nomfundisi idla ngisho bona manje ngoba sinje siyazama ukuthi abantwana baNkulunkulu akabe khulumisane bodwa ke manje nathi thina ke esanda kusuka ebuntwaneni sesiyizinga esikulo sibatshela ukuthi uma befuna mhlawumbe ukufana nathi nasi indlela ofuna behambe ngayo bengaphumi kuyo futhi bengayithathi indlela emfishane ngoba zinhle kodwa ziyingozi. Sizama lokho kuhamba abantwana baNkulunkulu njengoba sila nanokwazana nje ubona kuyiqiniso ukuthi uNkulunkulu uyakhala sicabene eNazaretha ebandleni sibonde sayekwa nje kubanjiswene kudonsa kubhekele nalowo sithi singabashumani sonke nje bahlela bese mina ngifuna ukuba umshumelo omkhulu kunani ngcono ukukhuluma kwaza kwethu bese ngiclaima nje ukuthi mina ngathi ngumshumelo omkhulu bese ngiyayibeka kuphambene nje kodwa ke ngeke sibenze lutho abantu abadala sithi ngemva kwabo ke abantu abadala abakheka abantwana ukuze madlula isikhathi senu bo baba angisho manihambe emhlabeni kube kudlula isikhathi hayi nina ukuze makudlula isikhathi emva kweni usala uphila umsebenzi kaNkulunkulu ukuphila komsebenzi kaNkulunkulu ukuphila kwamakhaya kuphambene mawuzophila ebandleni kuphela udume ebandleni waziwe uhlonishwe kodwa ikhaya lingekho uNkulunkulu umkhonza ngokuthi uphume ekhaya eliphilayo mophume ekhaya eliphilayo nala ebandleni uzofike ophilayo ubona nje ngiduma ikhanda la ebandleni nala ngiphuma khona kuyaduma ngeke kukwenzeka ukuthi ube ingane ehloniphayo ekhaya ufike udelele ebandleni ingakho uma ufika endaweni uthi ukhonje inhlaliso uthi uhlalo wenabasho lo bathi abagcotsha bamasiyo hawu bathi abagcotsha bamasiyo hawu lo uzomaphambi kwengane zethu lo kuyavama ukuthi umuntu afika ahlupha endaweni mase ehlangene namaNazaretha ngalena abe into enhle enkulu kanti yabonda la suke khona siyafisa kungabi njalo ndlulisa lamazwi kubantwana abancane abaseyikhundleni zenabatsho ukuthi nabatsho ngaphambi ukuthi bohlalo enabatsho uba nomshumane nomkhokheli ube nomvangeli nomfundisi nisize nje bagcotsha uma ukuthi sokhethe kuhlalo lawathi uhlalo kanti asho igama lethempeli athi kusekujabuleni ithempeli noma sejabulani kodwa umshumane nje anganqeni ukuthi lo muntu into wasejabulani njalo mina ngimazi ngoba wathi uzohlupha uyahlupha umuntu ongamazi omceba kuphi mina nje bangilanga nginamva ngelugumede nginamfundisa umdletshe ezweni lakithi enhlanhla yemini umshumane wethempeli futhi nguye 33 years anginankinga sakumukela lokho sifisa into ebhlungu nathi ukwahlasela nje umoya mfundisi wenkosi sebona ngase siyaxabana ngoba lo moya ulo nomsebenzi kaNkulunkulu sasa fikisana phambi kwehlalo sobukhosi sezulwini uShembe wasikhokhela kunomfundisi uShoze eduze basikhokhela ithi inkosi kuze ningaphinde nixabane hambani nothenga isiklabhu nisithenge nisidle ndawonye uNkulunkulu ekhanda ibandla lakhe lakusasa sakwenza ke lokho
kodwa kukhona abangafikanga bangaxolisanga bafana 10 rand sesihlapha sekusho uNkulunkulu. Yazi ngabona ngani laba abangafikanga nabaxolisanga bazoqhubeka bahluphe. Ngoba uNkulunkulu nasesihlapha leso umphefumulo wesihlapha wathi asisidle kuze sithathe lo moya ubusungene phakathi kwethu. Laba abangayanga uzobona ngoba behlupha futhi. Kuyenzeka ke maNazaretha uzala ingane iphathe kahle ingaqomi ingakhulelwa nenhlalisuthi yakho ingakhulelisi ingaphuzi utshwala isine kodwa inhliziyo yakhe ibolile. Lo muntu akaphuzi ajoli ayingendaba yentombi uyavunula kodwa yeye ubolile manje enhlizweni yakhe. Kwasho inkosi ilanga kwenye insizwa lapho emphuma kishe ngathi isibongo ishayina insuku elihlaza leli bandla ke thina siyashaya yayishayina insuku elihlaza lensizwa ithimi ifina insuku elihlaza kwaba nezinkinga baxabana kwabondana kuthe mhla icala liyothethwa phambi kwenkosi ilanga yasimbiza ngizosebenzisa isibongo sakithi ngoba ithi mfana kaMkhwanazi yambiza lekangeni icala lathi mfana kaMkhwanazi ngiyakubona inhliziyo yakhe ibhlungu uyamthanda umkakho muhle futhi kodwa inhliziyo yakhe ibolile. Yenzeka umuntu angaphuzi ingakho emndenini khona abantu abaphuzayo madile lokwazi ukuthi akaphuzi yakhola uzosethi ngcono mina ngiphuzela itshwala mina ngidlupha umuntu ngcono kabi. Phela bakholwa yini kusho umuntu ophuzayo athi ngcono mina nje ngiphuzela utshwala ngidlupha umuntu nango-ke phela lo okholwayo umuhle ongaphuzi kanti inhliziyo yakhe ibole ngisho umqondo wakhe umecabanga ucabanga ukubola kuphela. Kuyokwenzeka bafowethu sikholo sigqokele ingubo lemhlophe sibagxeka abantu abaphuzayo nabanabantwana. Kuneyingane eyishelelelile zathola abatwana wathi uNkulunkulu ayihlambuluke zithethelelwe zaze bizwe ngentombi zentethelelo. Manje labantwana nje laba abakhulelisani bodwa uMongcwele wagcina ngoMaria. Nakhona sibanjwa nje ayikho lonto leyo. Pho uJoseph ubaba kanjani? Shibambambisa uMongcwele ubambisa uJoseph ibhantshi. Phela yabanjiswana ibhantshi. Kuthiwa nangi baba beze bethi abangabamphika uJesu siyamazi lona uyise ngumbazi. Futhi abaze besho lensuku kaJoseph kana bathi siyamazi uyise. Bemdelele bengamfuni umuntu waseNazaretha bekudelela. Ikhona into enhle nenkulu engaphuma eNazaretha na. Manje ke siyakufisa lokhu ngithi angudlulise lokhu ngoba ngathi siyakhula simile. Siyafisa ukuthi lezi insizwa esikhulisayo zibambe kuyikho ube nenhliziyo eyodwa ungaphenduphenduki ube nomqondo ocabanga okuhle. Uyazi sesinabaholi manje uthi uhlalo esabridgini makuthiwa kufuneka umcela umnikelo kenabasho athi asingawukhiphi kuthi uhlalo esabridgini atelekisa abantu. Sinabantu abateli Inabashi is not a student board or a student movement or youth league yenhlangano ethile. Singabantwana baNkulunkulu. Abantwana bakaNkulunkulu baya athandana nabantwana baya athandana abangeke futhi bangeke
and njobe hlupha kangaka benhlalisuthi kusasa nje ebonakala phambili kunabashu kusasa uzogcotshwa ngokuthi nigcobela umuntu obolile ocabanga ukubola kodwa ocabanga inhliziyo uzothi uhlala uMandlanduna ethi ucela umnikeli isekhethe umnikelo ongaka akulona asingayinikeli wena kanabo usho njalo utelekisa abantu Ningizimu ehola ubaba uMandlanduna ngifisa ukunibonga Ningizimu kuma region onke akhona kuleli bandla abekho bagcotshwa baphethe kahle nabasho nje abagcotshwa baseNingizimu ngadumala makhonto khona uphuma eceleni mekhona kofanele ashintshe siyahlala nomkhandlo waseNingizimu olo Mandlanduna yonke into abayikhulumayo bayasakha bakhulisa labantwana bafuna abafundi ukusebenza ngithi ngikubonga lokho ngoba ngiseNingizimu mangilapha nani ke insizwe nikhona kunabatshu ningacabanga ukuthi awukwazi ukuthi mase makuthiwa iTemple inabatshu ayinikele 150 rand ngenyanga ngempela khona iTemple engahlulwa 150 ngenyanga ayikhona umuntu oshumayela ivangeli elibi phakathi kwabantwana afanele phela weinsizwa nezintombi ezintsha zaleli bandla mase uNkulunkulu baba Nkosi baba sizwe Tonisibala nawe phakathi ukhona la afanele ngoba phela izinto zenabasho fanele sikhuleke uNkulunkulu babone Nkosi ubabona kanjani manje Nkosi baba sizwe sithi bambathe isikube esililo uyichithi manje akufanele masithandaza ngezitha zalokhu ukukholwa kuthotha kunabantu abagqokela ingubo phakathi shintshani bafana bakithi njengoba silapha mina ngumshumayeli weTemple Nkosi yami kodwa uyaphela u2 months no 3 months sigijima einkalweni sambisa izwi lakhe Inkosi kusi sawenge amise izlam kawenge aozo onke zikhona libandla unenhlaka zabakhokheli zabashumayeli ezenabatshu ezentombi zentethelelo ibhizi neyenza umsebenzi kaNkuluNkulu kodwa zonke lezi inhlaka umsuka wazo umshumayeli nomkhokheli singabe nabashu sisebe emakomitini akusho ukuthi uma sesejabulani la noma sekujabuleni kodwa khona kunoJ konke yajatshula kokubili ekujabuleni akusho ukuthi sokufanele umshumo sekujabuleni uma efuna ecela umnikelo besithi nabashu nathi isibhisi nokuthi kwenabashu zithi intombi zentethelelo nathi isibhisi nokuthi intombi zentethelelo yonke into iqala kumshumane nomkhokheli eTempelini noma benaluphi ukuhlakeseni lwakhile anti niyeza bashumali ukuthi sikhuluma kanjani kubantwana mabenza okuhlukile nibacebe ngoba boba bangenzi khona ngeke ngidayise nami ngisalingana nami umshumayeli ngeke ngidayise bashumayeli yonke iqala kumshumane nomkhokheli bese ke nilibona uhlelo lomsebenzi olandelayo akufanele umshumayeli mememeza ukuthi umenyezwa inabashe simlapha eceleni intombi zentethelo zimlapha eceleni nakufanele kwenzeke lokho
Asiqale ngomsebenzi ofunwa umshumayeli nomkhokheli ethempelini. Ngisho ukusebenza amathempeli ukuze ahlale clean amathempeli. Lo msebenzi wanikezwe inabatshe amathempeli. Iwona ofuna enze isiqiniseko ukuthi amathempeli aclean. Mabenza okuhlukile ke nisibizo sokukhuluma nabo. Kodwa nje kuyadabukisa ukuthi kukhona abantu abancane abanisebeze bagcotshwa kodwa bakhuluma ukubola kodwa. Uthi Shembe kulensizwa muhle umkakhe uyamthanda umcele khona la ebandleni akekho njalo umuntu oyibandla bakithi umuntu ingqondo yakhe nenhliziyo yakhe. Yabo ngakhumbula kuqala wakuthiwa Mozogano ubuka umusa omkhulu ngaphandle ubona baba khona ehloniphekile noma mhlawumbe umfundisi mama umkhokheli uthi hey ngathi ngashaya kulowa musi ngoba ngothola umuntu orathi ngoba uzalwa abagcotshwa kubi khona ekhanda angena umgcotshwa umuntu uzalwa nengqondo yakhe nenhliziyo yakhe. Sothi sikuzwa la kusasa angazi phela ngangithemba ngibona abazali akekho umuntu omzali wakhe noma ngamcela la noma ngamthatha mamthatha umuntu ingqondo yakhe nenhliziyo yakhe. Akunandaba lento okucala ukuthi umuntu uzalwa ubani nokugana ukuthi umuntu uzalwa ubani ayisebenzi lonto leyo. Umuntu noma uphuma ekhaya linjani kodwa umuntu ingqondo yakhe namuntu ke lo wonke inhliziyo yakhe nengqondo yakhe noma ngakubiza ba ngumshumayeli wena ingqondo yakho nenhliziyo yakho ukubiza ukuthi le ngqondo nenhliziyo uzalwe nayo masukhetha inkosi uphenduke. Kunabantu asebenza bagcotshwa bengaphendukanga bezolimini noma usuhlalo yenabasho manguthi uyaziya ukuthi uyedelela sokufanele phela uphenduke ngoba usuzuma phambi kwabantwana kuze lo moya ophila kuwo okhuluma nabantwana ube umoya ophilisayo uzongena kubantwana. Ngiqeda lento nje ukuthi abantu sebeze baposte la kuthiwa inkonzo ayisekho lolu thando lokulafika sizoshaya uthanda impela kodwa ke asidlule ezwini bantwana baNkulunkulu sokushaya uthando futhi sizolibetha asilushaya sizolibetha sizobona la nina sizile kuzodlala la bengita ngidlule kulo ndawo ngiyibonge iningizimu uma bebafuna sifunde kuthiwa lugotshwa lusemanzi bafuna sifunde la banabasho kuyanikelwa uyabona 150 rand obona mawuhlalo nje wegwala funeka niqikelele ukuthi ithempeli nethempeli eningizimu linekomiti lenabasho kunohlalo wethempeli okuyena ozoqikelela ukuthi lo mnikelo ocelwayo ukuthi kuze kwenzeke inhlelo zenabasho nje yabona nje basila sizoshaya uthando ufuna bene conference ufuna kuthenga ama trophy ufuna kuqashwe labo sound laba ufuna kuqashwe ngisho indawo sohlanganela kuyo izophuma apho umnikelo ungekho. Makuthiwa ke nikelisa 150 ethempelini ungacela ngisho sisi nobhuti abawu3 noma awu4 abasebenzayo uthi futhi ke ningicover ngoliwufone nje 25 rand 24 rand 25 rand uphuma 150 kodwa yonke into mengaphile engqondweni yakho nasenhlizweni yakho ayikho. Into ibakhona ubiphile engqondweni nasenhlizweni. Yabona silapha nje namhlanje ngoba hey nabathi yaphila man futhi iphilisa ukuthi unyazi leyithanda. Luthi unyazi yabusiswa omkhulu inkosi inyanga ezulu afika inkosi uThingo eyigona inabasho ithi nami ngiyayibabaza inabasho kusho uNkulunkulu wena unamba bani antu kuleli bandla ngoba unamba 1 unyazi lezulu. Ningazodlala bafowethu. Abona mangikhuluma nje ngisemshumali mangidlwela kuyoba njani. Ngiyashuba nanakho nje mfundisi ukuthi mina la edudu kusedudu la kodwa umlungu akasho umlungu kanjalo uthe umlungu ujika lapha siphuma lapha 100 meters take left take dudu athi mina kusedudu la umlungu ehlile sithi kusedudu uthi umlungu kusedudu manje ke siyafisa bese kuba yilento ke bantu abasha nizohlupha uyazi
Kunabantu abafuna ukukhangezwa nje. Angikhuluma abantu abasha la. Angikhuluma nabantu abadala. Abazi ukuthi akufanele bezabalazele khona iminyaka eyingozi weyinsizwa nezintombi. Uyabona usuka ku20 years yaku30. Ingozi kabi lo mnyaka yona exakisa nekusasa lakho ukuthi ubhekephi. Usuka ku20 years yaku30 years. Uyabona mawugeje lapho umfana yolandela emuva indlela inde kangaka esho ingoma kaShembe. Ingozi leminyaka ukuthi kule minyaka ufuna ukwazi umuntu qedile umatric ngizobe ngine diploma noma degree ngizobe ngine driver's license funa nje yonke lento lefune kuyilento lenu uzobe ngangamfetha u9 driver's license uzohlupha bese bakhona abantu abafuna ukukhangezwa ukuthi fanele ngikhulume phela ngithi bese Tina inkosi awijowe ole mphefumulo yethu la usavuma asaletwa Thwala ijoka likaNkuluNkulu ukuthi sizosebenza nabantwana bakhe. Funa sikhuluma kuyikho, funa singakhuluma into esingayiphili kwathina, funa sikhuluma into esiphilayo ngoba kufanele sikhuluma into esiphi ofanele bese iphile esingayiphili kuzophambana ukukhuluma esikhuluma phezulu kwabantwana. Sizobatelekisa mafuna kumnikelo nabasho nibatelekise. Asikho isiteleka kuleli bandla. Ayikho into emphatha kabi njengoba sizoshaya uthando lapha bese kufika abantu uzoshaya uthando le conference la njengoba shaya uthando le conference funa ibe impumelelo sibonge nje kubazali ushile umphephethe kuseni wathi abazali bayigibeza ingane bayithengela ama uniform ngisho nodadewethu namadodakazi ethu ayintombi zentethelelo kufanele asebenzisane nabo ngoba zingane zabo lezi bese simphambo kwazo ngadumana nje makuthiwa indaba yashayizwani nenhlaka zentombi zentethelelo kanti manje sisebenza nezingane zabo nje manje futhi nani bodadewethu nathi madoda akusho ukuthi akubona abantu labana uMongcwele wagcina ngoMaria nakhona besikhohlisa ithina esibayengayo ngani ukuze masizobika wathi uzongicela wangitholisa umntwana wasiyangishiya wathatha omunye no ithina laba besifazane bayathanda ukuthandwa mfowethu ubona masukhombisile ukuthi uyamthanda wenza noma yini siyasuka futhi thina la asababona ukhona wathi eJudea ngesikhathi seCovid kusho umshumelo ongenali ithempeli nowakwazi umzimo wakhe ithempeli umuzolimini futhi bona banolaka kakhulu emhlanganweni ndokusho lokho that fear of favor ngaphandle kokusaba nokwenzelela akekho umshumelo okwaziyo ukuthi ithempeli nabantu abawu20 bebe u50 bebe u70 uMandlanduna afuna umnikelo wa2000 ngesithempeli uphume ongafika lo nabantu ebuhleni yabona lengubo phela yantshontshayo ingubo lena easy and futhi ivele imfanele kakhulu intshontshiwe ngoba akaqashe futhi baphambi kwabantu
adlala isono sedayisana sikubeka phambi kwabantu isono. Uthi umunye umuntu wethu yafika ikhala lengane yabantu ithi mshumela ke nisilamlele ufika umshumela phana akasifakile isimfonyo ngeCovid eJudea ufika uthi nje akhuluma lutho uthi wena wahlula umendo uhlula nesimfonyo mana kuhlula umendo kanjani umuntu akazakane kodwa umendo uhlula abantu ababuya khona emendweni. Ay come on bashumela mana singabe nolimo olinjena ushemba kanalo ulimo olumelayo nolimo lwasezulwini usiyabona ate mambane le ayinalo ithempeli le izosifosela la emhlanganweni akela umuntu akakhuluma njalo ushemba kayichuka inhlamba ushemba kanalo ulimo olumelayo unolimo oluhle lwasezulwini manje ngizothi ke kule region bonke ohlala abakhona la kwamanye ama region ukusebenza kube kuhle kodwa siyabekezela ukuthi kumele sinikhulise nisezingane kwesinye isikhathi ngicabanga ngobuntwana akukwazi ngempela singabheja imali alikho ithempeli ngahlolwa 150 ngenyanga alikho kodwa inkinga inohlalo we-sub region inkinga inohlalo we-sub region yabo nje basila sisesekhethini la inohlalo wakhona uhlala la ekhaya ukhona ngithi bese ke baba uphi uyasebenza vele ayisebenze vele sekhethi yakhe shumela umgomo cha ngisho ho uhlala awuzakwethu usasho kuhlela eduze isha ngahleba hawu ngisho uhlalo wesekhethi mina baba umsebenzi kaNkuluNkulu lo nawuzele baba khona abantu abanomonaka kule ibandla mawakhulela izingane zakhe noma zahlutshwana inabashiyana no nganomgcotsho wena awuyimemanga inhlangano yobubi kodwa uthe ubonwa usuphakathi kwayo sebenzeni msebenzi kaNkuluNkulu uyabona njengoba kunjena sifisa thina uyabona njengoba ngibizwa ngohlalo kazwelonke into enkulu kabi leyo uhlalo kazwelonke abanye abaphathi kahle mfundisi uma ngikhawuthi uhlaza ukuthi unomfanelo lomfana lona nanginandaba lento engibizwa ngayo ngikhathazeke ngomsebenzi kaNkuluNkulu asibakhulu umsebenzi usuthunyiwe omkhulu kuyenzeka ukusebenza umsebenzi omkhulu ube usibona sengathi nawe umkhulu umsebenzi omkhulu angike bohlala kwazolonke impilo yami yonke ngolunye usuku nami ngene emva kwamvangelo umkhizi lokhu kusebenza akusikhona kwamagwalo okweqiniso manje iqinisa kulona lamagwala ibalimazile abaningi abayithandayo nawe ibalimazile abaningi insizwe ehluphayo la esekomidini nabasho iletheni sikhulise sinesineke samkhulisa umuntu futhi thina abasha imisi umuntu esontweni asikhipha thina esontweni
futhi nezwe ngiphuma kulo nje izwe ngiphuma kulo khulisa abantu abangakhiphani nje umuntu onjani nje ovela into yakhe esontweni yamthanda ushembe lo muntu hamfethu mathetho ngishicala mshumela welcome to list nje the chef has turned off with it. God, that's figure. Yo. Ngabe sikudla amatshe amhlophe ngaphandle. Wanomusa uShembe wasithanda. Awuzungene listini wena. Sakubongela. Uthi uShembe wesibili uma kuhlubuka umuntu kuleli bandla, ufana ukuthi uxebuka inyama kuye. Hawena nje buswazi uhide njena. Asisho ukuthi umuntu kodwa bafowethu kufuneka indlela yokwenza izinto uthi uShembe abamneli bandla siliphatha ngomthetho noma ngomusa athi amadoda siliphatha ngomthetho wathi uShembe abameli kuphela siliphatha ngomusa nani bashumali manithela umqulu bagcotha maniqulisa umuntu ecala nimkhipha nisebenzisa umthetho noma umusa hayi sebenzisa umthetho nkosamakhosi ijaya nobuye nibe nomusa umuntu yakhiwa umuntu le ndaba uthi ubhizo yalungiselwa ayino uJulayi ngoJuni sebenze ukuthi usadingeka asikwazi thina ukukholo nje kanti abantu bona labasikhipayo hey akithi ebuhlungu ukhisha umuntu okuficela shwele ayangikaza ayesaba makwala athi kungcono ukufele muva ayindlela nje ukuthi mfundisi vele uguqe nje la uthi mshumani kwanazi siyakumisa mfundisi hawu thina sizele amadoda thina aphatha umsebenzi kaNkuluNkulu izetshento zikaShembe owathi mhla ishonile umkhulu omdala inqaba embube kwafika inkosi la ngazokhala ekhaya kithi yafika amathuna emabili kwakusathiwa phela inkomo lephela umnumzana idliwa nekhumbule lo nto besincisha inyama bethe idliwa uthi yabuza umdala weinsuku uthi phoze lathunelani kwathiwe lenkompe lumlumzana khonjwe khosonga ngesikhumba kwathiwe lesi sikhumba lesi lenkomo imphelezela uthi lapha masikothe noyidla inkomo ayinalutho inkomo noyidla mfowethu kwasiphindanga sayibheke sayigijimisa impela uNkulunkulu wasikhulula uthi engiyakukho mefika lapha yana uthi hawu babuyela ingilo samba tibongampunyoni babuyela ingilo samba khona abantu uShembe abazingilosi abathi ngesikhathi sikamkhulu mawunecala uyinsizwa ukuthi wena usonile uzothetha icala ufika ukukhakhazela kuthi umkhulu Jebo kaDlonyweni wafika kubamba ikhanda ukuthi athi awuyidle kodwa lensizwa akubrush ikhanda athi inhle lensizwa uyakhakhazela abantu uzoshaya ngaphandle bona abantu abanganazizwela kanjani abakholwa nini kanti bona mina ngiyafisa ukukhuluma nabo sisekholweni phela laba bafowethu sisekholweni amanga sifisa la kunabantu ufuna ukhanda abantu abazoba nenhliziyo ezinhle abacabanga into ephilayo abangawakhuluma manga siyaqanjelwa siyabanga lapha sibanga uba unamba bani kantonyazini kuneyinamba kunelog nakhona akuyona ibhetshwe phela na oqhwele khona i-team yami asikho kwibhetshwe la premiership sisebandleni kaNkuluNkulu singabantwana bakaNkuluNkulu sonke uyasithanda wena ufuna uba unumber 1 Wanda konje bamogana amakhosi amabili uthi abazogana wakhumza ehlo
bona bajike beye kugala bezokubanga sebe umbanga uyafaka umusi ngapha boze bifunelana imithi ke manje ngeke uthi yakana security lizogada ukuthi wenza njani kumasipalibani uthulu buthi yakana rogada uruthanda inkosikazi ukana rogada angithi ukade ukuthi wenza njani kumna kwabo usakhohliwe ukuthi uzogana naye ningasibhangi isithandeni ningasibhangi Nkosi yami angithi manje sengisiza nawe nje ngihlalisa ukuthi ugabane nga2 nga3 uthi mawufike ukuthi izivile inkonzo ngempela yasaba nokumqonda usibabazisa inkonzo hey ayikhulunyiwe lapha into ebuhlungu masukade indoda uthenza nje amaspanibani uyakhohle into ezizela la ekhaya uzuyikhohle ukuthi wena wenza njani endodeni lengane mawona umkhubeza lengane ezonakele igadi ukuthi sibanibani umphatha kanjani kodwa khona ngeze kufane ngiyangizwe masiganwa kuthiwa ke kodwa bathanda ukulingana khona umthanda kakhulu nesemvele ngivumeke akulingani bese mvele ngithi mina kodwa impela yini ekayilingani emhlabeni nawe nje mina ekayilingani isikubo zakayifani imbala yazo into ekayilingani emhlabeni baba kwesinye isikhathi izinto uyizuza ngendlela nawe wenza ngayo ingane oyithunga ibuyisa ushintshi ngefana ingane ethunga ukubuyisa ushintshi inhliziyo yakhe izonamathela enganeni ibuyisa ushintshi umuntu ongaziyo ukuthi ngumyeni wakhe uyangithobela bese bakhona isiqhwaga sifuna ukuthi ngisithande nge3 akuzufana nami angithakathiwe ngilanda indlela ngiphethe ngayo nawe yenza njengayo kodwa ngisho ukuthi bafethu awakheka emakhaya intombi zentethelelo ukuthi niqhuzukile bafethu akusho ngisebona abantu amen kumphatha kabi uzonombanje vela khulume kabi nje sengathi manje sokungomata bokusuyela inyawo odadewethu laba zingane zethu lezi ayikhuleliswanga mongcwele ithina sabaleka ahloniphane bafethu phambi kaNkulunkulu siyafana mase usivumile isono uNkulunkulu akuthethelela nathi sithulela simayika izono ngoba thina kudiliki nansuka kithi asibonakali kodwa uNkulunkulu uyasibona nabakini bakubona ukuthi umoshile wena kodwa ucuthile nomkhalo wakho wengwe la kodwa umoshile awubonakali phela uthula uthethu busudekile into engathi abantu bokudlala laba niphathe kahle bafowethu nifocus ukusasaleni ukuthi nenze njani ningaba abantu eninaso ukuthi bashibhile anishibhanga ngabantu baNkulunkulu nini santhanda phela ngiqinisile phela abantu laba bafowethu ba right so nje kodwa ke bengilapha ekuthenini ke angudlulise lo myalezo endlela yokuyiphatha nokusebenza kwanabasha bashumayela mabenhlupha ningawudikile umsebenzi kaNkulunkulu ngenxa labantwana abahluphayo phumelana obala niba report futhi la ku right kabi la inabasha yahlangana ekomiti likaMandla Nduna la eNingizimu uma bezobika inkinga uzobuza uMandla Nduna ukuthi iliphi lo temple elingayifuni nabasho yiphi lo sekhethe engayifuni nabasho ngoba phela inabasho uMandla Nduna ade sinabo kinabasho izolo bayazi umsebenzi kaNkulunkulu lona manje ke nina niyakanga nini siyakanga umsebenzi kaNkulunkulu maNazaretha njengoba silapha nasizili zodlala sifisa emva kweni madoda amadala nani intombi endala kukhula abantu abaphilayo thina inabasha yathi mifika yaqeda ukuthi kukhona umuntu wakaZulu wasesilungini yafika inabasha iqeda yonke lento endlela ehloniphana ngayo maNazaretha mina ngisho ngaphulelwa isondo la edududu ngeke mina
ngeke mina ngilale ehlathini la ngoba indabasho ngiphume emahlabathini mina ngesabathe edlule after 35 years bengiqala ukukhuluma ngendabasho kwaceza ngiphuma khona ngesabathe edlule sijala umsebenzi kaNkulunkulu 35 years down the line bayithuke bayiqeda uNkulunkulu wathula njena wabuka imihlabo wathi ufika isikhathi sikaMkhwanazi eyohlalo ubese bedlulile la uNkulunkulu mawuhluphoyele bandla uyakuyeka nje bese ebuka la abuka la kodwa ke hayi kube sedlulile la ngoba la sonke sihlukene sikaShemba ngithi andinikeni umuntu seshonile athi Shemba kodwa akadluli la sonke sohlukene lesonyazi hluphanike uShemba uyabuka nje la futhi yogcine sekushishisa ngokubulala umsebenzi wakhe bantwana baNkulunkulu asimthanda uShemba uqala ngokugcina ithi incwadi kaIsaiah 26 verse 4 thembani njalo kuJehova ngiyazi incwadi le ngoba kuJehova ukhona amandla amapheliyo awapheli amandla kaShembe iseswazile ebuthi sekhona kodwa ngomoya wayo sinayo la amen abantwana ekseni bakhulume kahle bese nicweka ulimi lweni bantwana manikhuluma senifike eparadesi usho nje igama la nguThulani kwaMkhwanazi ekhumbula ke ethempeli kwaMpukunyoni usuhlala phezulu kwendaba makuthiwa ivesi libe linye ngempela bese niyekanga lamafonenu ukushutha yonke into niposte yonke into namazi uShemba ushuthwa menzani ngcono vele ungashuthi mongazethembi uyoshuthi into ezicawa ikhiphele ngaphandle asizame nje bafowethu bese ke sihamba esigabeni sethu ingane ibe ingane nje kungasuki nje ingane imayiguqa lapha ithi siyabonga uvelo baba bazuluthe labagcotshwa kuneyingane phela seyicabanga ukuthi sezazi kakhulu idlula nini asikubadlula labo baba begcotshiwe noma bengagcotshwana wabona nje yake into ebhlungu ubuya kuJulayi umshuma lonkosi uthi inkonzo inika inhlalisuthi ekhona amadoda ingetheve ethempelini lapha ekujabuleni uvele usumfana omncane zonke izono lemuva umfana omncane hayi nami sengita ngisume ngibona ubaba abahlezi hlala nawe bona uhlale ngani wena nani ingane nje hlala kanye nabo Homufuna umncane ngithi ngisume ngibona ubaba abahlezi no kodwa kulungile amasethe umshumayela inkonzo sinika intsha lebandla inabasho then ningaphangelana ke lapho ukwazi bekhona abantu abadala vele umfana omncane ngoba nakho nedatha yabedlula yasilanda lento edatha le abanye bazobamba namanga esenibabaza bafana bakithinde lendlela esikuyo inde futhi namajika khona ngeke nibathathe bafana indlela mama ngigijima kakhulu asishanje kancane bafethu thina sikhulisa kanjalo kuthi bafana akugijinywa kuleli bandla umani ngakubona ukuthi sithini mase akugijinywa wozani izobuya sizonitshela bese umunye manje mase uvukana ukugijima lokho mase ulala ngigijima asisho futhi hayi bashumele ningayivumeli ingane zihambe zodwa yabona ngokuhlangana abafana bebe u10 sebehamba bodwa benzolala nathi sebonakala isonto lapho fanele ingane zihambe nomgcotshwa umgcotshwa futhi azathemba ngoba zokumbozela ingane nawe uthothi ziyadlala kuwe kuze mayikhuluma ingane ziphambuka uyikhokhele uvuka nathi wenziwa izingane zodwa umshumayelo lethempeli thina seyibhekane zodwa ngikusho samshumayelana phakathi kwalezi ingane lezi uzothi impela sibheke enkosini sokumshumayelana bese kugcotshiwe impambano yonke lento leyo ulimaza umsebenzi kaNkulunkulu ingakho sinto kusishilo ukuthi nabatshu iqala kumkhokheli nomshumayeli ingakho masihlangene sibekela abagcotshwa sebabe khona
ukuze lezi ngane mayibhimba ziqondiswe iselaphe emakubo zifike phambi kaNkulunkulu ingafika ingane ishaya ibhomu njengalena yathi ugala kakhulu bophela isipanishi ithatha indaba yakubo zona ingane ifunana empini kababa nomama ngoba bazali bakho bonke kodwa nani bazali nabo mama nina nani benixoxela ingane zabangani beni kakhulu nikhohliswa amaredo lapho uyakhuluma ufuna umngane engane yakho uvuleleke ukhulume yonke into ungafihli lutho uvuleleke enganeni yakho ukhulume yonke into hey thina sikhuluma lutho nobaba sasibesaba sibahlonipha sakubasaba abazali bethu ukwazi mama usuyibulela ingane utshela ingane ubamba ifoni yami la futhi nina nenkingi nasavenya ngayiyeka lento yepassword ngoba negqekeza ngisho khona niphiwe nina mama ukuthi bethu Dala ngesikhathi nje molo ukuthi noma ngathi izwi ibhekiselena bashabula abantu entweni nichitha emakhaya Bathi izwi ukuthi kade kuphume mina nje angihlama yenaphi nayena lutho ofuna ukuvula kavule angendawo mina futhi amakoti bethu ungathi ubuka le athi buka ngapha banamehla njengenkukhu kadryat banesipho ehlukile nje banesipho ehlukile manje uzobamba indaba usubiza indodakazi yami ngoba kayibizi umfana indodakazi betobheka baba kuyachitha suyibulele yazi feka esikoleni yazi ubaba ubambu uma ubambu uma ubambu ubaba ukuthi uyachitha neyibulala ingane senza uNkulunkulu omkhulu esize ngawo kodwa ngithe angashumayeli maNazaretha angibhekisela amazi kusebenzeni umsebenzi kaNkulunkulu bese ke engigcina ngakho ke leyo ukuthi kunabantu abazi ukuthi bona fanele baphiwe imali nje yabo nje basihlanganela sikhathazekile sifuna uba neconference inedingo zayo kunabantu abanganikeli abazi uma sebefikile ufuna mfethu baphiwe imali futhi bayinquma nokuthi malini cabanga befike be3 ethi umuntu 3000 nani shamba iphi conference lapho ayi mina ngiyacela mina ukuthi kungathi makuhlangane nabashu izoshaya uthando ngomsebenzi wayo bese bakhona usomathuba abazoza lapho futhi bezoyicela lo mali leyo kumzimba ohlakaza lokho ngoba ukhulume yonke into uneze ukushayisa ngabantu kodwa manje nawe yose mhlawumbe uhlakaza lokho nje ukujayile uyokukhuluma lokho ukukhuluma kumzima ukhulume uthi baba nje ukula vele uzenga imali mase ngikhuluma nje usuzothinike manje usuzothinike baba ngifuna bafethu asilimele iqiniso labanje manje wafika inkosi yesizwe la funa shaya umsebenzi uqede sithi nya bese sithi ke imali eleli bandla mesiziyana negama ukuthi into ethile ingabisako nindawo bese sithi ke sinenkosi yesizwe asoxhawu lenkosini sinomfundisi wenkosi asikhuluma ingilosi isemthethweni lonto lelibandla kodwa hayi ukuthi umuntu bese inqumele ezosavuna ngokuthanda singadayisani bafowethu ngoba usuthi mbelele iqiniso sihlalo lesabridgini kuzothi umubi khona abantu abazondwa ngokuthi bakhuluma iqiniso thina sesabazi imfuduka nje usha uqweqwe nje emhlanje akusazweli inkosi yami sesidabukela wena mothi yahlasa